kabusha. Sonke sikhula akekho futhi egameni likaJesu. Siyayibonga kakhulu inkosi Bangcwele sesikhona. Sibonga namakhaza athe ukwehla namhlanje. Sibuyile ke Bangcwele makukhona ofikayo ongangazi ngomakoti wakwaZuma. Ngisindisiwe uJesu Nkosi nomsindisi empilo yami. Amen. Izono zami zixolelwe. Angishumayeli ngoba ngiyonkosikazi kaMfundisi. Kodwa amagunya ngiwathola ngokuba umntwana kaNkulunkulu. Amen. Ngoba zonke izinto esizenza ngaphambili sizenza ngoba igunya silinikezwa ukuzalwa kabusha egazini likaJesu. Haleluya. Sizofunda ke izwi lenkosi ku-1 Peter Petro wokuqala chapter 4 verse 10 and 11. Ngegama lakho Jesu uguqa phansi udusa ubukhosi udusa ubukhosi nobungqongqoshe bakho nobungqongqoshe bakho. Incwadi yokuqala kaPetro chapter 4 uqala ku-verse 10. Nikhonzani kube yilowo naloyo ngesipho asiphiweyo njengabaphathi abahle bomusa omninginingi kaNkulunkulu. Verse 11. Uma umuntu ekhuluma makakhulume njengokwamazwi kaNkulunkulu. Uma umuntu ekhonza makakhonze ngamandla awanikwa nguNkulunkulu, ukuze uNkulunkulu adunyiswe kukho konke ngoJesu Kristu, okukuye inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Amen. Alikho elinye futhi elihle njengelakho, uyilo esingasinda ngalo, esingasithanda. Alikho elinye futhi, alikho elinye elihle njengelakho Jesu, elihle njengelakho, uyilothe kuphela uyilothe esingasinda ngalo, esingasithanda. Imnandi igama lakho Jesu, imnandi igama lakho. Ihlaba inkosi umkhwele, ihlaba inkosi umkhwele, ingasinika konke, ingasinika konke, asincane ngalo,
Jesu igama lakho sindisi wethu sonke sindisi wethu sonke. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga isonke Nkosi yethu Jesu Kristu. Sibonga lelo gama elinikiwe ebantwini ukuba ngalo bangasindiswa. Alikho elihle njengelakho, ilona lodwa eliphakanyisiwe ezulwini emhlabeni ngisho nangaphansi komhlaba. Ebusuku siza kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele, sithembe lona lelo gama. Kusabiwe izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla, sibiza igama likaJesu Thixo wethu ongcwele uba liqoqe izingqondo zethu uNkulunkulu wethu onamandla. Let us focus, allow us to focus on your word. uNkulunkulu wethu ongcwele, sikhohlwe izinto zonke nezizinhlupho nezizinkathazo, siyazithulisa yonke imisindo ngegama likaJesu. uNkulunkulu wethu ongcwele, sithobisa ingqondo yethu, sithobisa umphefumulo wethu ukuze ukukhuluma kwakho. Sithulisa ngisho imimoya and every power of darkness that can cause disturbance ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho ke leli ligcwalise ngamandla akho, libe nguncedo emphefumulweni wethu ebusuku egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Sifundile ke la ku 1 Peter chapter 4 verse 10 and 11. Njengoba sikhuluma this whole week sikhuluma ngokuthi abantu abasha, njengoba sikulungiselele abantu abasha, kumele bakhunjuzwe ukuthi njengoba sisindisiwe, asisindiselwanga ukuzohlala nje endlini yenkonzo, kodwa sinemisebenzi esiwubizele. UJesu uma eqala ebiza abafundi ukuba bamlandele baba abafundi bakhe, eba-recruiter, uthi kubona ngizonenza, bafica bedoba, uthi ngizonenza abadobi babantu uma ningilandela. Bamlandela belizwe lawo mazwi athi uzobenza abadobi babantu. But along the way, as bemlandela, it appears ukuthi bayikhohlwa leso statement ukuthi kwathiwe bazokwenziwa abadobi babantu. And they never questioned ukuthi what is the meaning of ukudoba abantu, then how do we start ukudoba abantu. Uze kuba uJesu uyahamba ufika la ebethelwa khona esiphambanweni, and then i-mentality yabo at that time, because they did not recognize uJesu njengomesiya ozosindisa ihlabathi lonke, like the whole world from sin. Bona babebona uJesu makhulunywa ngomesiya because u-Israel ngaleso sikhathi we-oppressor umbuso wamaRoma. So they expected ukuthi uJesu, i-understanding yabo ngoJesu kwakuwukuthi uzokhulula isizwe sika-Israel under the oppression of the Romans. So bona mabethi bembiza ngomesaya babona umuntu ozobakhulula. That is why uJesu mayeloke ebatshela ukuthi uzofa esiphambanweni, babengafuni ukuyamukela lonto ngoba bona babona umuntu osebazobakhulula kwisandla se-Roman Empire. So uJesu mayefa ebethelwe esiphambanweni bese eyafa eyambelwa uyathunwa, the reason bebesaba babebona ibona umuntu ozobakhulula emhlabeni esebashiyile. Babaleka nanguPeter waze wamphika kathathu lapha emlilweni ngoba wayesebona kuyingozi ukuba njengomuntu osondelene noJesu. If they could kill Christ bebezomenza niye. So baphika bahlele ekameleni eliphezulu nje bacashile ngoba abazi ukuthi babephuma ngaphandle bazokwenziwani. Amagama athi ngizonenza abadobi babantu sebewakhohliwe. Yonke into uJesu ayikhuluma ekubona ukuthi ngizolwisa ithempeli ngiphinde ngilivuse ngosuku lesithathu, sekuphelile konke lokho engqondweni zabo, sebezibona beyizimvu ezingenamalusi ngoba uJesu ubetheliwe esiphambanweni wafa wathunwa. Nangu-ke bavuke laba besifazane Sunday morning bahambe bayethuneli ngenhloso yokuyogcoba umzimba. Nabo iyacaca ukuthi i-revelation yokuthi uJesu umzimba wakhe ngeke ukubona ukubola yayingekho ngoba the reason they going out with those spices and oil bazo-anoint umzimba kaJesu babezozama to slow down the process yokubola komzimba. So they anoint the body. Engqondweni yabo vele babona isekho enye into uJesu ufile. Bahamba nje ingqondo bathi ubani ozosigingela itshe siyogcoba umzimba, because they did not get a chance yokugcoba umzimba on Friday, because remember uJesu wabethelwa on a Friday. Friday kwakusa-celebrate isabatha. So Friday evening kuqala isabatha. They have no time yokuba be-anoint umzimba. They had to go bathenga ama-spices bawabeka,
ladlula isabatha Saturday. So Sunday morning ke bayoqedela inkonzo abangayenzanga Friday yokugcoba umzimba ukuze ukuslowishwe iprocess yokubola komzimba, meaning ayiclick lento ukuthi uJesu uzoletha ukukhululeka kwelizwe lonke. So even kubafundi, even to the disciples abathe mabebizwa kwathiwa kubona ngizonenza abadobi babantu, they never had i-idea of the whole world kwi-mission kaJesu. They only had amaJuda nama-Israel kuphela. That is why mabefica uJesu ekhuluma nowesifazane waseSamaria bayaxaka ukuthi ukhuluma kanjani nama-Samaritans ngoba ama-Samaritans awanadlelana namaJuda. Akuvuleki la engqondweni zabo ukuthi uJesu akazelanga bona bodwa. Njengoba uJesu efikile usezoqala ukusindiswa komhlaba wonke, waphuma uNkulunkulu ngoba shifting away from heaven uIsrael kuphela as the chosen nation, kodwa usengena kwenye shift manje la esefuna ukusindisa umhlaba wonke through Christ Jesus. So ibingaclick uJesu wazama ukubakhombisa lento mzukwane sizwe wesifazane waseKhanani. Yakhumbula wesifazane waseKhanani elandela uJesu nabafundi. Abafundi bona basho kuqala bathi ngixoshe inkosi ngoba usibangela isicefe, is becoming a nuisance, umane lokho esilandela ekhala, send her away. Abantu abasondelene nenkosi, instead of kube ibona abanxusela lo dinga usizo ukuthi inkosi msize, attend to her ukuze ezohamba, bathi ngixoshe. uJesu lamazwi awasho kulo wesifazane ukuthi angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana bendlu ngisiphonsele ezinjaneni, was for the benefit of the disciples. Through the faith of the Canaanite women wayefuna ukuvula amehlo abafundi bazi ukuthi in this new kingdom that God is establishing ngokufa kukaKristu Jesu, asamukeli ngokuthi siubani, awamukeli nge-identity yokuthi uzalwa u-Abraham, kodwa samukela ngokukholwa. Through faith the Canaanite woman was able to receive from Christ obekufanele ngokwenzalo ka-Abrahama abe usizo lwakhe limited kubantwana basendlini, but still abafundi did not have that revelation. Noma esefile uJesu, they did not have i-revelation yokuthi uJesu ukufa kwakhe kuzomenza ukuthi kwande abantu nokuthi bashumayele ne. So ke mase befikile laba bese bazogcoba umzimba kaJesu, bafika itshe liginqiwe. Ngithanda le recite, I think John mangadideki la ukuthi uMary Magdalene uyena wakhuluma naye uJesu wathi ungangibambi ngoba angikakinyuselwa kubaba, wasethi hamba utshele abafundi noma abafowethu ukuthi sizohlangana eGalile. Why ethi uJesu sizohlangana eGalile? Because eGalile yila akababiza khona. It was their first encounter with Christ. Yila akaba recruiter khona. Yila akhipha khona amazwi athi ngizonenza abadobi babantu. So uma esezonyukela enkosini ubabuyisela la bahlangana khona. Uzobavuselela kulamazwi ayewashilo ukuthi ngangivele ngesikhathi nginibizile ngingashongo ukuthi mina ngizohlala nani ngibe inkosi yenu. Njoba bona basebefuna establish umbuso emhlabeni abe inkosi yabo nomholi wabo. Uyabakhumbuza ukuthi the day nginibiza ngangashongo ukuthi ngizo-establish umbuso wami la ngibe inkosi yenu, ngangithe ngizonenza abadobi babantu. Useyisho lento in a different manner. Mabefika eGalile bamfica esemkhumbini esedobile wenza ibreakfast, wabeka inhlanzi la wosinhlanzi ukhuluma nabo. Usebatshela amagama-ke manje ukuthi anohlala eJerusalema kuze kwehla amandla kaMoya Ongcwele, namukelisa uMoya Ongcwele. Mase namukela uMoya Ongcwele nizoba ofaka, usengena kuma-practicals ukuthi nizoba ngabadobi babantu. Nizoqala-ke nibe ngofakazi bami, niqale nihlala iqale lakho neJerusalema nidlulile eSamaria kuze kube sekupheleni komhlaba. Ebatshela ukuthi ivangeli alizupheli, nakhona baqale bagoloze bangafuni ukuphumela ekupheleni komhlaba. Ibandla malisaqala lihleli ndawonye until kufika inhlupho mase behlushwa abantu bebahlasela bebabulala, and they were scattered all over the land. Wayikhani beqala beshumayela ivangeli all over the areas. So this week uMoya Ongcwele uthi enhlizweni yami sizokhumbuzana ukuthi masisindiswa asisindiselwanga ukuzohlala la sibukane, asisindiselwanga ukuzo-entertainana, ngoba uma sihleli la phakathi
singayenzi imission yokushumayela ivangeli. Ipulpiti sometimes ligcina seliba indawo yethu yokuperformelana, libe indawo yethu yoku-entertainana, libe indawo yethu yokucompete ukuthi ubani owazi kakhulu kunobani. Kube indawo yethu nje la siba sometimes senza ne-gimmicks zethu ngoba siphumile la uNkulunkulu ebethe asiye khona. Ibandla alikwazi ukuphefumula kahle uma kungekho abantu abasha abangenayo. Mangithi abantu abasha, I'm not speaking about the youth, new converts abangenayo. Isizulu sithi umfula ongangenisi uyanuka. Umfula muzohlezi unamanzi awodwa. Ibandla limelanga libe yidabu. It is meant to be a flowing river. Kumele kuhlezi kunemphefumulo emisha engenayo. The constant inpour yemphefumulo emisha engenayo yenza sihlale sirevisitha isifundiso sabapostoli. Uma zingekho imphefumulo emisha engenayo, kuba pointless to revisit the basics of salvation. Sigcine sesihamba nje sicama ukuthi hayi sonke siyazi, akekho ongazi ukuthi asijoli, akekho ongazi ukuthi asihlabela amadlozi, akekho ongazi ukuthi asibakhonza abantu abafile. Singabuyeli kuma-basic teachings ezwi leqiniso. Sihambe sifuna ama-revelations amasha ngoba sesibona ngathi lokho okudala seku-useless. Kanti ukungena kwemphefumulo emisha kuyasibuyisela to revisit the true basic meaning yokusindiswa komuntu. Nabantwana bethu asebekhona bathuka ngoba abantu thina mase sihlala isikhathi eside la insindisweni, we become comfortable. Kuyenzeka sibe comfortable even in sin. Msana ukubuka lo, angimbona ukumbona kodwa ngibona nina nibuka. Sometimes mase sihleli isikhathi eside la sazana sonke, we become comfortable esonweni. Kube lula nje ukwenza izono zakho ubuye kanti makungena imphefumulo emisha ngesikhathi laba abashumayelayo befundisa kule mphefumulo emisha, kuyavuseleleka nalo bese comfortable ezonweni, athuke naye ukuthi hayibo engathi bese ngihleli kamnandi esonweni. Kanti masihleli singashumayeli nabantu abangenayo kube nje abasijoyinayo ngoba bethe bayadlula bezwa kukhala ikeyboard bathi hayi ngicela ukujoyina isonto lenu, ngiyayithanda ikwaya yenu. Bengahlatshwanga yizwi, bengashunyayezwanga. Singabalandeli noma sebesijoyina ukubavangela senze sure ukuthi abagcini ukuhlatshwa imhlabeleli wekhwaya, kodwa izwi liyabathola babe nenxeba lezwi ukuze mase befundiswa. Ngoba uma siqondiswa endleleni yensindisa siqondiswa ngamakhorasi, siqondiswa ngezwi, kodwa umuntu ongazange abizwe ngezwi ukungena alikwazi izwi ukumsebenza. So izwi kufanele kube yilo esibuyela kulo njalo uma kunezinto sikwazi ukubuyela ezwini. Into ezosisiza ukuthi sihlale silivakashela izwi ukuthi sikhumbule ukuthi kwathiwa sizokwenziwa abadobi babantu. Amen. So we are going this week, we are going back to Galilee. Sihlangana nenkosi izosikhumbuza ukuthi thina singabadobi babantu. Umthetho wethu akufanele saneliswe ukuthi thina sikhona sila ngaphakathi, kumele sikhathazeke ngabangaphandle abangakangeni la. Now la sifunda khona ke ku1 Peter chapter 4, umpostoli ukhuluma ngokuthi sonke sinezipho zikamoya esizinikiwe okuyizona esizisebenzisayo ukudoba abantu. Amen. Ngoba uma uJesu ethi ngizonenza abadobi babantu, akasho ukuthi uzosenza abadobi babantu ngawethu amandla, ngawethu ama-resources. Ama-resources siwamukela kuye. I-ability siyinikwa umoya ongcwele, ne-gift yokusebenza siyamukela kumoya ongcwele. Ithi-ke elana kimi, God has given, in New Living Translation, God has given each of you a gift from his great variety of spiritual gifts. Use them well. Use them well. Don't just use them. Use them well to serve one another. Do you have the gift of speaking? Then speak as though God himself was speaking through you. Do you have the gift of helping others? Do it with all the strength and energy that God supplies. Then everything you do will bring glory to God through Jesus Christ. All glory and power to him forever and ever. Amen. Sizobuka ke le grouping yama gifts kusasa, but namhlanje I want us isizolo sikhulume ngendaba ye character in general yokuphila ukuthi we need to be able to relate with people, akwazi ukushumayeza abantu
ungakwazi ukurelate nabo ube nobudlelwano obuhle nabo. Sathi kukhona abantu ongakwazi ongenalo ilungelo lokubashumayeza. You can't be standing ekhaya kini ungalivula nje iBhayibheli makuthiwa umthandazo wasebusuku ushumayele kafishane bese kuyathandaza, kodwa ukwazi ukuhlala uvulela abantu bakini iBhayibheli. Kumele balibone iBhayibheli leli liwuwe, bekubona uphila, bebona ushintsho lwakho, bebona i-transformation kuwe, bebona umahluko wakho before you are saved, namanje ususindisiwe. Awukwazi ukuba intombazane ekhaliswa izitsha ungakasindiswa, noma sowusindisiwe izitsha zikukhiphisa izinyembezi kanti uJesu ukukhulula ezonweni kuphela. Akakwazi phela uMoya oNgcwele ukukunceda ukuthi uprofethe, uhlabelele enkonzweni, ushumayele, kodwa angakwazi ukukukhulula kumoya wobuvila. Umoya oNgcwele nje kumele akukhulule ebuvileni, noma ubuyintombazane enqenayo, ungavukeki ihlazo kabi intombazane uhlazisa ivangeli uyintombazane evuka ekuseni usuphethe amabhayibheli uhlele esigcakini ufunda iBhayibheli wenza ama-Bible study, mangena endlini amahlazo wodwa engiwafica endlini. Intombi nje kalesithathu ayikumelanga ukuthi kwenze lokho. Akufanele ekhaya uthethiswe amantombazana akini angasindiswanga, mhlawumbe agruvayo nogruva, aphume eFriday ayogruva, abuye ebusuku edakwe engazazi nokuthi awobani, alala wawashelile ney'ngane zawo, abazali abanye baney'ngane, they don't even do washing for abantwana babo, abanazi nokuthi iy'ngane zabo zidlile i-breakfast. Nawe uthethiswe kanye nabo bebuye esportini wena ubuye enkonzweni. So into eshumayeza ifamily yakho is the transformation abayibona even in small things, njenganje nokukhuthala uye kubuvila, ukuklina endlini, ukwazi ukuthi ungabi selfish uma wenza i-breakfast, wazi ukuthi kunabanye abantu. Nangiyazi intombazane esindisiwe ephohloza amaqanda ayo kuphela, kunabantu abawu-5 bonke endlini abangadlili i-breakfast. Awubuzi nokubuza bese nidlila i-breakfast, ngithanda iphalishi, ngithandani. Umoya oNgcwele uyabukhipha ubu-selfishness entombini misisindisiwe. Amen. Haleluya. Insizwa nje iyaphuma noma isisindisiwe iyaphuma kumoya wobu-Afrika, ngoba umoya wobu-Afrika wenza iy'nsizwa zibe abantu aba-entitled to everything. Ayiwashi insizwa, iyawashelwa. Osisi bakhe, Nozipho, anibonanga ukuthi umusa uphelelwe iy'mpahla? Umusa akanazo izandla ngoba umusa akaganiwe, uyinsizwa la ekhaya. Uma esesindisiwe umusa kumele izandla zisebenze, akwazi ukuthatha iwashing yakhe ayowasha, angaganwa odade wabo engakafiki unkosikazi. So yonke lo transformation eyasekhaya-ke leyo, ekhaya iBhayibheli kuba uwe, igceke nje insizwa ikhona isikhotha sibe ngaka, fanele njalo kukhishwa imali kuyoqashwa abantu bazocenta egcekeni. Insizwa ayikwazi ukucenta, uyovelelwa nomakoti mzukwane efikile kufanele akline indlu aphinde ayocenta igceke ngoba izandla maribhini kumusa akakwazi ukucenta. Amen. So ivangeli lasekhaya-ke lelo lidinga the transformation of character. Lilishunyayelwa ngecharacter, bebona ushintsho, practical change to your character, bekhomba ukuthi noma belwa ngensindiso ngoba ngeke bayeke ukulwa nensindiso, bayalwa nensindiso. Sometimes they will take advantage for the fact, even xa sebebona uba uyashintsha, ngithi ngesikhathi usushintsha usuyakwazi noma uwasha, uthi hayi othi ngicela ukukwashela ngifake insipho eningi la emanzini, ney'ngane zabo lezi abangayinaka, uthi angikhalelwa ngane mina. Just because ingane i-abandishwe nina wahamba wayogruva, uthatha ingane ulala nayo mayikhala ebusuku, mayifuna ukudla, ingane umphefumulo ongenacala, kuhlola ukuthi unini ulapha, and they will take advantage of that. Akusho ukuthi yeka, lithi iBhayibheli ningakuyeki ukwenza okuhle, ningadikibali ekwenzeni okuhle. Even when they take advantage, wena okwakho ukwenza okuhle, when they take advantage, usathane wenza indlela yokudiscourage wena khona uzoyeka. Bese uyekile futhi bahlekise ngawe wena, usedubile umzalwane. Amen. Okay, ngiphumeke lapho-ke. Namhlanje-ke sila mase sesi-operate-ke in the spiritual gifts. Ngifuna sibuke-ke more than ukusebenza kwama-gifts, kodwa sibheke i-character yomuntu osebenza nge-gift, ne-attitude yomuntu osebenza nge-gift. Kubalekile mangabe une-gift noma usuyayazi i-gift yakho yakamoya ukuthi wena isipho sakho siyini, noma ngabe usasebenza nje ngoba i-gift sizongena kahle kusasa kuma-gift, but i-gift of the spirit awuyambulelwa ebusuku ulele. You don't awufiki izwe elikhulu lithi wena ungumprofethi. Akufiki
like you don't sleep or you don't get a vision ukuthi what gift is it oyinikeziwe. Uyithola igift ngoba usebenza. Recognize the gift yakho of the Spirit by doing the work of the Lord. Simane sibamba mhlambe ke yoprofeta ke isheshe ibe obvious ngoba umongcwele vele uyehla akukhulumise akunikeza ama message and whatever. So that one becomes more obvious. But when it comes to the other gifts like ushumayela, because nokushumayela kuhlukene, khona abafundisayo, khona abavangelayo, khona abapostoli nani konke lapha in the preaching. Bese kuba khona nalawa amanye ama-gift sowabuka kahle wonke kusasa. U-identify i-gift yakho by doing everything until you can identify your gift. Uma ungakayazi igift awuhlali phansi ungakhonzi uthi mina angisazi ukuthi ngiphiwe. Akekho umprofethi ozokuprofetha athi wena une-gift yokuthi. Wenza yonke into that you are able to do. And out of everything that you are doing, ikhona leyo mongcwele ashaya kuyi-step uthi noma sengikwenze konke but i-peace engiyitholayo after teaching the word, noma i-peace engiyitholayo after delivering i-message engiyithunywe umoya ongcwele ayifani nalokho okunye engisuke ngikwenza. That is how you don't identify your gift uhleli phansi. Amen. That is why I always wonder ngabantu abasha bathi ayi thina akekho umuntu ozobe khipha ama-gift athi wena ngikunika umoya ongcwele onikayo. Wena okwakho zi-avele kumoya ongcwele and be willing to do everything until you can recognize le kungeyakho. Nakhona futhi lokho akusho ukuthi you cannot do the rest. Kukhona abantu abanikwa ama-gift more than one because they keep availing themselves to God. Kukhona abantu abane-gift okuyeyodwa yakhe kodwa they can operate, they can do everything else because abaneliswa ukuthi ngumprofeti, they always avail themselves to God. So whenever there is a gap yomuntu ongayenzi into ayibizele, uNkulunkulu uzothatha yena amfake la although kungayena igift yakhe ngoba uhlezi ezi-avail enkosini. Amen. Now I want us to look at uyiphatha ke kanjani igift. Kubalekile ukuthi mangabe uzosebenza ngegift holwa umoya ngoba umoya ongcwele uyena umnikazi wama-gift, kuthiwa iziphiwo ezikamoya ongcwele. So umoya ongcwele uyena umnikazi we-gift. Holwa umoya when you operate kwi-gift. Ungaholwa inyama yakho. You don't serve others ngokwenyama ngoba uma sohamba ngokwentando yenyama ukukhonza ibandla noma ukukhonzana sizolimithwa intando yenyama ekukhonzeni. Mzukwane inyama ingafuni ngalelo langa sokuxabane nje mhlawumbe une-gift yokuhumusha ilimi ne uyatranslate ama-tongues. Uxabane nalo khuluma ngama-tongues. Basathe rakatata yashaka kuthule ukuthi siyezwa ngithi siyezwa ukuthi okay yeze message lezi sithule silalelo zohumusha. Umhumusha uxabene nomkhulumi athi nje ngizozithulela zitolikele umuntu wenkosi. Uyabona ukuthi kuyingozi ku-operator sibuswa inyama. When we operate in the spiritual gifts we must be led by the Spirit. So when the Spirit sends you to someone, noma kuthiwa wena uxabene naye kodwa yena uxabene nawe, noma ngakusenda kumuntu oyisitha kuwe nokuzondayo, ungavinjwa ukuthi ubana ngizwani naye kahle. Umoya mayethi uyaya. Umongcwele mathi hamba umthandazela noma ethi hamba umbeke izandla noma ethi mbize endaweni yakho yomthandazo ngama-challenges abhekene nawo, ungathandabuzi, ungabuze enyameni nasegazini because usebenza uholwa umoya. Awubuzi kuma-emotions akho ukuthi ngithukuthele kakhulu. Sometimes uthukutheliswa abazalwane bakukhuba, abazalwane bakusho ngazo zonke izinto. Mzukwane sekufanele ubakhonze ulethe imessage. Angazi why ngihlala kuba prophet. uNkulunkulu akunikeze imessage okumele uyilethe ebandleni bese uhlanganisa imessage oyithunyiwe ne-bitterness ne-anger yakho onayo towards the church. You need to be led by the Spirit when you operate in spiritual gifts. Ungavumeli inyama ithathe indawo. Amen. Ungayivumeli inyama ithathe indawo uma sikhonza ngomoya, uma sikhonza ibandla ngezipho. Kubalekile uku-understanda uma sikhonza ngezipho ukuthi i-gift akuyona eyakho kodwa eyebandla. I-gift akusiye yami njengoba nje nginikwe i-gift yokuba uthisha welizwe okufundisa izwe. It is not for me, it is not mine, it is not for my popularity.
It is not for ukuthi ngibe nokudla ngithola amagigi ngithola isinkwa. That is why I go even if kuthiwe sinemali kapetrol kuphela, as long you can cover my traveling I'm fine because I understand the gift is not mine. And umnikazi wegift uyena futhi uprovide. So I don't need to be trading ngegift. Anginikezelwanga ukutrade, angitrade ngale sipho, isipho sikamoya sikhonza ngalibandla. Akuyona ibreadwinner ngesipho sikamoya. Amen. Ngidependa kumnikazi wegift for provision. La engithuma khona angikhathanisi ukuthi mangabe ngibizwe ngale bengizobuya nemali engaka, laba ngathi bancane ngizobuya. No, you need to be led by the Spirit. Kuyenzeka umoya ongcwele akukhuze. Ngifundela uActs Izenzo chapter 16 verse 6. Izenzo chapter 16 verse 6. Base bejabula izwe laseFrigiya nelaseGalatia, benqatshelwe ngumoya ongcwele ukulikhuluma izwi leSiya. Amen. Italy. Next, Paul and Silas traveled through the area of Phrygia and Galatia because the Holy Spirit had prevented them from preaching the word in the province of Asia at that time. Abavinjwanga usathani kube bangashumayeli. Abavinjwanga izitha mhlambe ezazimelene nezwi ukuthi bangashumayeli eAsia. Umoya ongcwele wabavimbela ukuba bangangene eAsia bashumayele izwi at that time. Uma sizo-operate kuma-spiritual gifts singekho submitted kwi-leadership kamoya ongcwele, sizosebenzisa ama-gifting ngokuthanda kwethu. Uma kufika izimemo abantu bathi siyacela uzosisiza, ungathandazi. Uma kufika nje ziwuthi uyimemo, ungathandazi ukuthi ngiyala noma ngiyale. Ungalidwa umoya njengalaba abalidwa umoya ukuthi bangangene eSha. Uzikhethele ukuthi hayi lapha ngizobuya nemali eningi, ngapha ngizobuya nemali encane. Hayi ngale convention, hayi la ikota, hayi ngale i-monthly, ngale umini convention. Uqhathanise ngokuthi hayi i-audience iningi ngala i-audience incane ngala. Asikhonzi ngalokho. Siholwa umoya. Uma umoya ethi shiya i-convention uye ku-local, uyazi ukuthi kunesidingo esiphuthumayo ku-local esidinga igift yakho at that time. Sibuza kumoya bese siyala umoya esho khona, asilawulwa isidingo sethu. Noma ngabe kuthiwa nginesidingo ngikweleta i-school fees sabantwana, ngiyazi ukuthi uma ngiya convention ngizobuya nemali ezokhava i-school fees sabantwana. Angidipendi kwisidingo sami ukuze ngenze isinqumo. Ngibuza kumoya, do I receive this invite or do I receive the other invite? It's very important for lo muntu operator ngegift ukuthi aholwe umoya ukuze igift izokwenza lokho ekubizela izokwenza ngaleso sikhathi. Amen. Hallelujah. Siholwe ngumoya, senze lokhu umoya asibizela ukuthi sikwenze ngezipho zikamoya. So umnikazi wegift uyalawulwa, akenzi ngokuthanda kwakhe. Mayethi umoya cha asiyi mayethi umoya siyaya. Mayethi umoya sikhuluma kanje. Because sometimes kuyenzeka umoya wesikhathi usithathe. Amen. Kumele ngasikubalekele i-weakness yabantu, because as we operate uthi umpostoli samukelisiwe lengcebo ezitsheni zebumba. Izitsha zebumba zibuye zisenze sibe ne-weakness as we operate in spiritual gifts. Ngithi ngiprepare i-message ngibanjwe yi-weakness yebumba, looking at umoya wesikhathi noma i-message engizwe ishunyayelwa at this time, nami ngifuna ukuthi flow along those lines. Ngiprepare flowing along the lines engazi ukuthi i-message abantu abayizwayo this time yile ethi nami ngihlale lapho. Mase ngimi la phambili umoya ongcwele ayihlikizaphe yonke lonto, ngibathe ngiyabuyela kuma-notes angikhiphe. Silalela umoya noma ngabe sometimes ngize ngivale kokunye mina i-diary umoya ongcwele mase ngimothi uyangikhipha la ngisale sengiyeka ngiqhubeke ngale umoya ongcwele angenzisa yona, ngoba umoya ongcwele ufuna ukulalelwa. Uma sikhonza ngezipho siyamlalela umoya. Amen. Sibuswa nguye. Kumele ke aholwe umoya umuntu o-operator nge-spiritual gift ngoba uye umnikazi. Direction must come from him, even indlela yokwenza ngoba umoya ongcwele unikana i-wisdom.
Njengoba nje kuthiwa lapha ku-1 Corinthians konke akwenziwe ngemfanelo nangenhlelo. Ngoba khona la esethi I think ethi ngoba umoya kaNkulunkulu akasiyo wesiphithiphithi nesiyaluyalu kodwa ungowokuthula. Uma ongcwele is the first person ongayikhozi chaos. Akayikho angisho chaos angisho chaos in the manner of ukuthi akubi nomsindo nani nani. Ngisho chaos ye-confusion ne-chaos yokuthi ibandla lilwe libange isipho. Uma ongcwele akayenzi lonto ukuthi ibandla libe divided lilwe libanga igift yakamoya. Igift yakamoya ihamba ne-wisdom yayo noma kuthiwa uhambisa isiprofethi uNkulunkulu ukunikeza imessage for umzalwane uyakunikeza i-wisdom to put your message across. That is how indlela kahlakaniphe ngayo umongcwele. Umongcwele akaxabanisi ngisho ekhaya. Makuthiwa umama is gifted nje uwumprofethi akaxabanisi umuzi umongcwele ukuthi umama baseseba ngaphezulu kwababa ke manje asuse agudluze i-authority kababa ngoba umama yena ugcotshiwe. Ubone ngathi ubaba yena akagcotshwanga, umama yena is speaking in tongues, ubaba yena akakhulumi ngangikaze ngimuzwe ekhuluma ngama-tongues even once. Akayikhozi umongcwele leyo chaos. Mangabi khona leyo chaos iyazi ukuthi isuke enyameni. Umongcwele akayenzi leyo chaos. Umongcwele wathi nangu unkosikazi lo wakhela umprofeti ikamela eliphezulu. Indlela ekhulunywa ngayo iyakhombisa ukuthi this woman was more financially powerful than the man. Ngoba wayekhona uyena wayeqhamuka ne-idea ukuthi asimakhele, wayemsiza futhi umprofeti emonda mayedlula ngakhona. Kodwa gifted enjalo wakwazi ukuthi mayesebona isidingo sokwakha ikamela eliphezulu akhumbule ukuthi mina ngisubmitha kwinkosi yekhaya. As much as ngisubmitha kuNkulunkulu ngisubmitha nakwinkosi yekhaya la emshadweni. Angikwazi ukubonakala sengibeka amakamela phezulu even if imali nginayo. Wahamba wayothi bekunomuntu kaNkulunkulu ohlala edlula la. Bengibona kukuhle simakhele ikamela eliphezulu. Even kunkosikazi kaManoa ingelosi yahamba directly ngoba uma ongcwele sometimes akayithatha akabi nandaba ne-order yasemhlabeni mase efuna uku-operate. Wafika ingelosi yaqonda ngqo kumkaManoa yathi wena I think it was Manoa wathi wena uzokhulelwa uthola indodana ezokhulula u-Israyeli izoba umnaziri kwasesiswini sayo hlukana nophuzo oludakayo nophuzo olunamandla. Wabuya unkosikazi wazotshela umyeni wathi ngifika umuntu kaNkulunkulu wathi ngicela umtshele umuntu kaNkulunkulu abuye sithandaze simcela abuye bathandaze ukuthi abuye. Mayibuye ingelosi yangalandela i-order yomthandazo ukuthi ubaba ofuna ingelosi yaphinde yabuyela kumama. Umama zange akhukhumale athi uyayibona-ke usho ukuthi yimi umuntu othandazayo la ekhaya, yimi umuntu o-connected ingelosi ibuyele kimi. Kodwa in humility wahamba umama wobiza ubaba wathi nangu umyeni wami ofuna ukukubona baba nangu umuntu kaNkulunkulu ufikile. Ngoba umoya kaNkulunkulu akuwona owesiphithiphithi nowesiyaluyalu. That is why noma sisika umoya siyayala ukuba sithobelane. Kuze kuthiwa abaprofethi kukhuluma ababili noma bathathu badedelana abanye bakuhlole makube kokunye komunye ohlezi akathule okokuqala ngokuba umoya kaNkulunkulu akuwona owesiphithiphithi. Kuze kuthiwa umoya wabaprofethi uthobela abaprofethi under the authority of the prophet, meaning awunayo i-excuse yokuthi angikwazi ukuthula. Amen. IBhayibheli lithe uyakwazi ukuthula. Kusho iBhayibheli lathi makumbula lutho komunye umprofeti akathula umprofeti wokuqala ukuze kuzoba ne-order. So anikwazi nomunye nomunye lithe iBhayibheli ninamandla nina. Awukwazi ukuthi I was under the leadership of the Holy Spirit bengakwazi ukuthi lithe iBhayibheli umoya wakho is under your control as a prophet. Umoya kaNkulunkulu uhluke ngalokho kumoya wedlozi. Umoya wedlozi nemoya lesetshenziswa abantu ngaphandle ukubamba ngenkana ukubuza ukuthi uyafuna ukuthwasa. Ukubuza ukuthi uyathanda yini ukuya edlozini uyafuna ukuhlala phansi kwamanzi ubona inyoka uvele ubukhumula icathulo uhayiza ugcwala indlu yonke ulanduse ukuthi hayi asifakele imbuzi emanzini uzophuma uphume lapha sebekushayela isigubhu gudu thatha ikhoma zikamba wakho mawunenkani bakuhlasela ngokugula umoya ugule uginqwe izimoto kube ngoba umoya wobumnyama ukubamba ngenkani. Umoya kaNkulunkulu awubhozomeli. That is why even ukwenza intando kaNkulunkulu asiphoqwa. Even igift uyayinikwa awuphoqwa kusekuthandeni kwakho uyafuna uku-operate ngayo noma ufuna. Umoya kaNkulunkulu ke lo yabona nje mase senza itoyitoyi kusube sekuyithini esenza itoyitoyi.
Usibone masesitoyitoya sicashe ngaphansi kwe-umbrella kaHoly Spirit. Bona nje sekutoyitoya thina, umoya nje akayenzi lento thina esiyenzayo. Sekuvuka inyama. Kusho i-worship song emnandi odumisayo. Bayede sime ngeenyawo sonke sigcwale indlu yonke. Sidumise. Asukume onganaso isambulo sokuthi silaphi la sikhona. Ame phambili sizoke sicule upage 16. Isitoyitoya-ke kusekutoyitoya thi siphumile-ke manje kumoya singene kwitoyitoyi yenyama. Upage 16 wokwenzani akasiboni sikuliphi igiye manje sidumise ngenkani sigcwale indlu yonke athi simhamele ubonje sesifuna nokumdudu. Umoya kaNkulunkulu akuwona wesiphithiphithi, akuwona wesiyaluyalu, akuwona wenkani. Akuwona wenkani. Ngoba noma sesimculile upage 16 awuzumxosha lo simzwayo ophakathi kwethu, awuzumkhipha ngomnyango. Noma singadumisa siqede bese besiqalisa phansi bathi asicule upage 16 kubuhlungu ukuphinde simdumise okwesibili. Sitoyitoyelani pho? Ngoba lo besimdumisile akashongo ukuthi wanele indumiso yethu. Sizodumisa nje siqede sihola bayede afike ongakufikanga kwi-level yethu of ngoba kumele ukukhula kumoya kusho uku-understanda abantwana enkosini. Umntwana ekhaya umbona ukuthi ukhulile ngoku-understanda ubuntwana babantwana bezemva kwakhe. Umntwana omdala nje mayelanywa uthi uqala umizwa wona kubhuti wakho uphuma ushonele wona kubhuti wakho njalo ukade ingane ingawi lapha esitebhisini okade ingane ingathi nala enkonzweni kunezingane zakamoya ngexolisa malidelela lelo gama kodwa kunabantwana bakwamoya okufanele sibagade. Ungathi wena ngoba usukhulile kunezinto understanda kwi-level engaphaya ngaphezulu komuntu. Bekezelela ubuntwana babantu. Umntwana bethi cula upage 16 ngeke ugule ndawo. Akukho la uzolimala khona. uNkulunkulu futhi akakhubekile nje ukhubeke wedwa. uNkulunkulu futhi akalishiyile nje ibandla uwe nje oyikhubekele. Uwe futhi othi ukuthela ongeke usalizwa izwi vuma ukulawulwa umoya. Amen. Umoya kaNkulunkulu akasiyo wesiphithiphithi nesiyaluyalu. Kumele simasikhonza ngama-gifts siholwe umoya ukuze kuzoba nokuthula emabandleni onke. Igift-ke bengisathi-ke igift akuyona eyami kodwa eyebandla. When you have a gift, the gift does not belong to you, it belongs to the church. Ngoba kuthiwe konke akwenzelwe ukwakhiwa kwebandla. Umnikazi wegift kumele asubmit kwi-local church. Awukwazi ukuthi wena ngoba une-gift bese uba uvanzi ungaziwa la osubmita khona. Namhlanje ukaMashu kusasa useLamonti ngakusasa uka-AA ngelilelo uka-D ngelinye ilanga ule eMhlanga ngalinye ilanga uyaqabela mpela kushona le eNorthern KZN ngelinye ilanga use-Eastern Cape. Akekho futhi okwaziyo ukuthi nje ukuhamba nje usukaphi. Untanta emoyeni nje igift yakho ayisubmit ndawo. Ayithandazelwa ndawo. Ayikho accountable. Ngiyazi si-accountable kumoya kodwa ayikho accountable to leadership anyway. Igift eyebandla kumele umnikazi wegift asubmit kwi-local church abe ne-leadership yebandla a-accounta kuyo. Uma simcela sicela ukuthi uzosikhonza i-leadership yazi ukuthi uzosikhonza. Mawusukhuluma izinto eziphambene nesifundiso esiyiqiniso sezwi sazi ukuthi siya kubani oyilida yakho ukuthi hayibo ubhuti wenu laphaya oshumayelayo besimmemile ngale imonti wasikhulumela izinto esingazazi asazi noma imfundiso ye-local yenu na noma isambulo esisha sakhe na. So igift kumele isubmit, umnikazi wegift akasubmit sibe nendawo esazi ukuthi u-attend waphi ngoba mhlambe thina masikumemile usivakashele imonti uzoshumayela asikwazi mhlambe ukucorrecta kahle. Kumele sireport ku-leadership yakho ukuthi ayikhulume kanje ake mhlambe nina nizoba nendlela yokum-approacha ngoba kufanele masikucorrecta igift. Into ekubalekile ekumele siyazi ukuthi akekho umuntu o-operator kwi-spiritual gift ovele aqhamuke se-right in operating kwi-gift. Wonke umuntu mesaqala uku-operator kwi-gift uba namaphutha.
Even noma sesikhulile nje singaka, sometimes siyawenza amaphutha as we operate in spiritual gifts. Now, even abaprofethi, they make mistakes uma sebasaqala uku-operator. Badinga abantu abazobakhulisa. Abanye abadinga ukukrashwa. Sometimes umelapha emuva umuntu esho la, shut up! U-destroy i-gift ngoba omunye ngempela ungamusho shut up mawuzwa umoya ekutshela ukuthi umoya omdaka, umoya ongasiyo kaNkulunkulu. But if esebenzisa umoya ongcwele kodwa esebuntwaneni kwi-gift engekakhuliswa ngoku-operator kwe-gift, ushut up awumfanele. Udinga indlela i-approach e-right yokumkhulisa ukuthi siyakhula phela sisi. Awukwazi kumane ulobu ushilo ngama-tongues, ukhulumile ama-tongues, kwaphela u5 minutes sathula, akekho otolikayo. Nawe awunikwanga utolika. We can't be sitting for 20 minutes listening to you speaking in tongues anganamphumela. Uma engekho otolikayo, ufika kufanele kufikwe la kuthulwa khona, sithandaze. Makube siyathandaza uNkulunkulu amkhulumise lo kufanele atolike. Engakhulumi okufanele atolike, siyathandaza uNkulunkulu uzosambulela mangabe kufanele ambule. Maybe futhi bengawona ama-tongues e-message. Bayatrainwa abaprofethi bafundiswe ukuthi kulethwa kanjani isiprofetho. Kungathi omunye esho lapha sukuma omunye ngala kusukuma otolika abathathu bonke batolika into ehlukile. We need to have a training for prophets. So sonke mangabe siqala ukusebenza kuma-gift kuba khona ama-blunders esiwenza noma kuthiwa i-gift yakhe yokushumayela uyawenza I guess i-embarrassa kakhulu eyokushumayela ngoba ama-blunders akho abasobala. Wesi during these days sekuno-social media, kuno-live, yonke into oyenzayo is recorded. Amaphutha akho nje amane ehlale ekukhumbuze mase bephosa uze hayi ngaphetha laphayana. Kodwa-ke sithatha isibini, yiko sithe umoya wokwesaba simelana nawo ngegama likaJesu. Fana uthi usuyenzile iblanda uphinde uthathe isibindi ubuyele epulpit. Ufana nomuntu makade eshayisa imoto, akumelanga ube nephobia ngoba ushayisa imoto unomphela. Bafanele bekunika imoto bethi ngena futhi khona ungaze uhlala iminyaka ungadrive because you have a phobia. Umuntu uyayenza iblanda ngegift, akumelanga simkrashe. Kumele siphinde simnike ithuba sithi buyela lapha epulpit ngoba uzobanjwa iphobia angaphinda avume ipulpit ngoba wenza iblanda eyi-1. That is why i-gift kumele ibe ne-local church. Lapho izokwenza khona ama-blunders. Konke ama-blunders okushumayela kwakho waqale ku-local church. Wenza ama-blunders kuLesithathu, wenza ama-blunders ku-Thursday, uwenze mangabe abobaba bethuke bakunika on Sunday, waba nenhlanhla, wenza la ucorrectwe la amaphutha akho. Noma sekwenzekile waplanwa kwikota, wenza amaphutha ekoteni, uzolungiseka kahle la. Sometimes ekoteni bazokudiliza kabuhlungu bese hamba oxolisa ngalento oyikhulumile. Ube embarrassed uzoxolisa phambi kwebandla leko ngento obuyikhuluma. Kodwa ubuye uzolashwa la ku-local church. Thiwa mfana wami ungayinaki lento iyasehlela sonke. Nami ngumfundisi nje namhlanje sadlula kuzo lezi zinto. Nathi kade sasibizelwe emavestry kodwa kufanele ukhulu ufike ku-wisdom. Next time bokwenza kanje. Omunye ngempela uthi uyafika epulpit ulokhe. Ngoba noSathane ngesikhathi uqala unyakaza ufuna uku-operator kwi-spiritual gift, uSathane akakuniki ithuba ukuthi operate. Naye umelene nawe uthi uyafika epulpit ibaleke imessage. Uthi uhlabelela unomphela uthi uzama ukulanda imessage nawo ulokhu ugcina ufunda ivesi ungazwenza njani uhlale phansi. Usaba udinga abantu abakhulile kumoya to help you. That is why i-gift kumele isubmit kwi-local church la inakekelwa khona. Amen. Uma sithi gift ayisubmit ku-local church asisho ukuthi so that we can control you. No, it's not about control. Ukuze i-gift inakekeleke, ukuze i-gift ithandazelwe, ukuze i-gift protectwe, ukuze i-gift ikhuliswa ku-local church. Noma ingashayeka ngaphandle, ibuye izokhothwa amanxeba ilashwe ku-local church gift. Amen. Noma uzoyothandaza sithi ayihambi incwadi eza kwi-leadership, hayi ngoba ukuthi siyakulawula ukuthi hamba ukuze i-leadership lobu uyokhonza ngale isali iyakuthandazela nebandla liyatshela ukuthi ubrothers bani uyokhonza ibandla liyamthandazela. Nezimpo yakuzona lapha uzazi, the principalities abusa khona wazi amandla obumnyama noma kuthiwa uyomisa imvuselelo yetende, you don't just go. Sake sathi sizwa amandla sisiyiyuthi sisabasha ngintombi ku-local wethu siphuma enkonzweni ku-Sunday, sizwa nje the joy of salvation namanje hayi yazi nje
ake savele sihambe soshumayela. Amen. Instead of going home sathi siyoshumayela sashona ku-stop street lapha ku-crossroads sama sibiza bonke abantu abeze kuJesu, uJesu iphela neqiniso. Sahlabelela bashumayela sathandaza sabiza abantu. I-local church ayazi kwakukhona ugogo ngesikhohlwa isibongo sakhe wayehlala ngenzantsana nje ngakuleyo crossroads lesasesimemeza khona. Aphume naye futhi bayezwa kuyamenyezwa aphume naye ezobheka. Mayefika uthi nizothi thandaza gogo, sabe samchazela ukuthi kwenzakalani. Nangu sicela ugogo athandaze. Wathandazwa sabeka abantu izandla. Siye emakhaya simnandi. Makade wenza intando kaNkulunkulu kumnandi. Kumnandi nje into encane ethe umoya ongcwele makuthiwa kunjani pho manibuthana athi umoya ongcwele liqala nayo ingoma lukushaya uvalo ngoba as soon as umoya ongcwele ethi yenza le usathane ufaka uvalo bese uya overcome uvalo uyiqala ingoma kuphuma uSunday undiza phezulu ngaze enkonzweni ngathi bekunjani nezulu izwa ngenye indlela the joy yokwenza into umoya ongcwele athe yenza. Nathi sibuya lapha yakulowo kushumayela siyajabula sihambela phezulu besenza into umoya ongcwele athe asiyenze. Ngikhumbula afika ekhaya ngangihlala no-anti udadewabo kaMasi sibabiza ngo-anti ngale. Afike ethukuthele sifika enkonzweni siphume around 2 to 3. Sifike ekhaya sekuho-6 siqala ukuba mnyama kubheka eku-7. Uyawasha ke u-anti wami emethukuthele kuyakhuthala. Yasebenza khipha yonke washinga uyigcwalisela. Nivelaphi? Yikona lokho ukuthi intombi ihamba intande yikona ifundiswa kulesithathu leyo. Ungabe ngiyishayela ikhona sithi besiko kababa ngikhothi amazwi kaJesu. Besiseko kababa besishumayele noma ethetha ayikho into ebuhlungu futhi ayikho urongo esiyibonayo ukuthi sirongo. Mase sifike enkonzweni on Monday sibize makuphuma inkonzo sicela usisi ngiyakhumbula usisi Khanyi nosisi Umthabi nosisi Umbali sicela besale umfundisi ufuna ukubabona. Hayi sisale sithi hayi futhi umfundisi uzwile ukuthi besishaya. Uzwile umfundisi ukuthi besishaya le ngaphandle. Asifika umfundisi athi ngizwile ukuthi benenzani izolo. Nikuthatha futhi nambe niyoshumayela ibandla likazi. Hayi sasingaqhubekile wena. Umfundisi asihambe simkhasta indlela yonke sithi unamadimoni nabazalwane sithi nje banomona ngoba bengasetshenziswa bona umoya bafuna ukubulala ama-gift ethu. Siyamotivatana la singavumi usathane asebenzise laba kuze thina singabe sa-operate ngama-gift ngoba bona bengakwenzanga. Sasho for a long time mina ngaqala ukurealize sengishadile ukuthi we were wrong. Amen. I only realized angibazi bona bagcina berealize kodwa mina ngarealize sengishadile la sesihlaliswa phansi because inkinga the unfortunate thing we had ukuthi i-local church yethu kwakuyi-local church eqalayo. So most of us wayengekho kwazi ukugruma omunye noma akhulisa omunye kwi-spiritual gift. We had no training, we just did what nje umoya ongcwele mase into mesiqhathakile siyayenza. Noma ukhuzwa futhi lokukhuzayo akazi ukunikeza isifundo kahle ukuthi hayi ngoba ubu-wrong kodwa next time yenza kanje yabo. Akekho umuntu otrainer anyone to operate in the gifts. So mase sengishadile-ke then getting to study izwi ngihlala la kufundiswa khona ngoku-operate kwama-gift nana bese sasirongi. Hawu emva kweminyaka emingakathatha sikhasta umfundisi sithi unamadimoni kanti sasirong. Into eyenza sibe wrongi ukuthi uma siphuma lapha ngaphandle siyoshumayela siyohlasela umkhathi siyohlasela ama-principalities endawo siyohlasela amadimoni nemimoya. Kungenzeka noma yini ngoba usathana akajabuli angathumela nohlanya lifike lisigwaze lapha angathumela nabantu bafike besishaye. Kungaphuma abantu abaphuza utshwala esipotini bethi yeni sibangela umsindo basi-attack-e. So when we go out there siyohlasela isidleke sikasathane sidinga i-backup yomthandazo. Yiko umfundisi ebuza ukuthi nihamba kanjani ibandla lingazi. Kumele ibandla lazi masiyohlasela isidleke samadimoni ukuthi siphumile bese lona liseseka ngomthandazo. Abakwazi ukuza beze abangakwazi ukuza basiseke ngomthandazo. Noma kwenzeka into kwaziyo ukuthi obani laba bebenzani bekwenze njani. Yebo. So i-gift kumele isubmit ku-local church for the protection of the gift, for the growth of the gift as well. Amen. Ayikwazi ministry yakho to operate in isolation.
kumele isubmit ku-local church. Umnikazi we-gift, the attitude that you need to have uma ungumnikazi we-gift, number 1 is humility, ukuthobeka. uNkulunkulu akasebenzi ngabantu abaphakeme. Khona abantu asebehamba ngokwentando yabo abangasasebenziswa uNkulunkulu ngoba bavumela umoya wempakamo. Uzwa na kwi-message ukundlela akakhuluma ngayo ukuthi ayinaki ukuyoliswa ngomoya ongcwele ngoba umnikazi wayo use-embrace impakamo. Even you know, when you lose humility in your ministry, your boldness becomes arrogance. Kanti mangabe sine-humility siba ne-boldness esiyinikwa umoya, isibindi siba nasepulpit. Mina ngihlezi bengihleka abantu mama simasikhuluma lapha, awufuneki ngisukuba uyazi eso sibindi sisale epulpit. As soon as udilike epulpit uvalo lukubambe lapha phansi, kodwa Nkosi yami bengithini, kodwa Jesu kuze kube namhlanje mina I cannot watch my sermons ngoba isibindi ngiba naso la epulpit. Mase ngiyehlila ngifuni nokuzwa ukuthi bengithini, noma uthi omunye ube lapha yane ebuka i-status ngizizwe ngimethi ngivala lapho angifuni nokuzwa ukuthi bengithini, because the boldness ifike epulpit isale epulpit. Umoya ongcwele wenzela ukuthi ngingaphakami, ngingazishayi amahlombe, ngingahambe ngizincoma. So when you operate in a spiritual gift, once kwafika la uyishaya khona amahlombe uthi hayi ngishayile, uhlala uzilalela uzuzincoma uthi hayi bengishaya la, hayi qaphela ukhona umoya okwebayo. Uma se-operator under the Holy Spirit, umoya ongcwele uhlele enzindlela. Sometimes umoya ongcwele akuthela isibhaxu udilike epulpit ngoba enzela ukuthi ube humble. Yabo ufuthi umoya ongcwele uyayenza noma kusebenze ngawe kakhulu, musuhleli phansi akhomba into errong, wenzela ukuthi ube humble, ungabanjwa umoya wokuphakama. So umnikazi we-gift must be humble, abe nentobeko yonke, ukuze ungabe nabantu ongakwazi ukubezwa. Umnikazi we-gift mangabe evumela umoya wempakamo akakwazi ukulalela abantu. Akabe sabe nayo i-appetite yokushunyayezwa mangabe umshumayeli. Akabe saba nayo i-appetite yokulalela omunye umprofeti mangabe umprofeti. Akabe saba nayo i-appetite yokuzwa omunye umhlabeleli mangabe ewumhlabeleli, ngoba usambathe umoya wempakamo. Kanti umuntu osebenza nge-spiritual gift must be humble so that ezokwazi ukuseva abantu ngokweqiniso. Impakamo, once you embrace umoya wempakamo while operating in a gift, you don't even care about the need of abantu abakhonzayo. Ubuswa impakamo even ekhonzeni. Uthatha amavesi ale angaphezu kwe-understanding ye-audience yakho, ugijime nge-message, uthi uyababuka ubona ukuthi abahambi nawe, abakuzwa, awukwazi ukwehlela kukudla okulingana nabo, ukhulume the basic message of salvation elingana ne-basic understanding yabo. Ufuna ukubakhombisa ukuthi wazi kangakanani. Impakamo ikwenza uluzi audience, ungabi nandaba ukuthi you've lost your audience. Amen. Ikwenza isipho sakho singabe sisaba ngokwakhiwa kwebandla, kodwa sibe sesiba ngokubatshazwa kokwazi kwakho. Hey, uyazi waze wonke amagama esiGreki umzwile esachaza leli ngesephi, lapha sazi nokuthi ubuthini. Siphuma nesiGreki nesiHebheru obosikhuluma, awuzange usithathe anywhere usibeke anywhere. Ubambe impakamo yakwenza waluzi, wena usenandaba futhi nokuthi uyiluzile i-audience. uDavide wagcotshwa uSamuel, emgcoba engekho, kade engekho. Amadodana onke kaJese elandiwe abekwa la. uSamuel ezogcoba inkosi, washiwa uDavide. Wabusa uSamuel uphi omunye, walanda uDavide. Mese fikile egcotshwa, akazange aqeda ukugcotshwa, waze watshela ukuthi ugcotshela ukuthi abe inkosi. Kodwa akathanga eqeda ukugcotshwa wasehamba yongqongqozela uSawuli. Wathi sengigcotshiwe ndoda, phuma lapha. Waphuma nogcobo, wabuyela ezimvini. Uhamba nje delelwa umfowabo lapha eyoshaya uGoliathi, ugcotshiwe. Kodwa akamthwele ekhanda lento yokuthi ngigcotshiwe. Wasubmitha kwi-authority kaJese ubaba wakhe ekhaya, wathi hamba ezimvini nogcobo lwakho. So i-humility iyona esisizayo in this journey ngoba uNkulunkulu bezokusebenzisa sometimes ukuthatha akunikeze i-foretaste yala akaya khona nawe, ebese ezokuqalisa indlela.
uNkulunkulu uyazazi ukuthi usuka nawe la uza nawe la, ebese kuthatha ula azokukhombisa isiphetho sala, bese kubuyisela la ezoqala nawe ijeni eza la akubonise khona. Now uma uwumuntu wempakamo uthi usazoqala isijeni bese uhambe engathi usufikile ungakafiki. Lento eyenziwa uDavide, mangabe uDavide egcotshwa, uNkulunkulu umkhombisa idestination la yakhona yokuyoba inkosi. Wasembuyisela back ezimvini ezothatha naye uhambo oluya ebukhosini. Ukuba uDavide wambatha impakamo wayohlasela uSaul, wayezobuluza ubukhosi engakafiki ebukhosini. Amen. So kumele sibabantu behumility uma sikhonza. Ihumility iyasiza futhi nokuthi sikwazi uku-operate in multiple ministries, singabi umgwaqo omunye. Uyazi humility kusiza ngani? Ikusiza noma usuzi-identifyile ukuthi you are a prophet, ungazilebulishi ukuthi umprofethi bese uhambela phezulu, kodwa uzi-avele ukukhonza ibandla ngezinto zonke. Amen. Noma usuzi-identifyile ukuthi you are a teacher of the word, or you are a preacher, or you are evangelist. Impakamo iyakwenza ukuthi uthi hayi mina angikwazi ukuhlabelela amakhorasi, mina ngiyashumayela, akaze bengiboneni ngishumayela convention, sengizozoplana kumakhorasi. Bebhalela incwadi kamnandi convention sicela uMam Zuma asisize ngamakhorasi kwinkonzo ka3, ngoba uMam Zuma yena ushumayela etha abantu, uzibona engafanele yena ukuhlabelela ngamakhorasi. Usiyamehli. Kanti ihumility kwenza uoperate yonke into. Usathana angakwazi ukuthi uzokuvalelaphi, ngoba you are a humble person who is willing to serve the church in every opportunity evulekayo yokukhonza. If God has given you the ability, serve the church diligently. Amen. Umele umnikazi wesipho abe nokuthobeka, angaphakamiswa igift ngoba nale gift akuyona yakho. Amen. Umnikazi wegift kumele abe selfless. Kunzima ukukhonza ngegift when you are selfish. Uma uzokhonza ibandla kumele ube umuntu o-selfless, onganayo mina. Awuserve ngenjongo zokufeza intando yakho. You're not serving self here. You are serving God. Your gift must serve God and the church. It must not serve you. So kumele ube ne-selflessness uma uzokhonza ibandla. And it's tricky ukukhonza ibandla ngoba awukhonzi ingelosi. Awukhonzi futhi abantu abangenawo umlomo. Ukhonza abantu abanomlomo, abanamehlo, abanengqondo, abanama-preferences. Amen. Ozothi usukhonzile ngokwethembeka, uzwe inkulumo ezilandela lapho ukuthi they are not happy ngeservice yakho. Usho ukuthi uthunywe umoya ongcwele ukuzokhuluma kanjalo noma ukuzokwenza kanjalo. Kodwa inkulumo so you need to be selfless uma ukhonza ibandla. Ungakhonzi ibandla uphushwa isidingo sama-selfish gains ukuze ungahwebi ngesipho sikamoya. Amen. Umuntu isikhathi songishaya. Umuntu osebenza ngegift kumele abe ne-perseverance. Umuntu okwazi ukuqinisela, okwazi ukubekezela. Njengoba kade sengishilo ukuthi awukhonzi ingelosi, ukhonza abantu. And njengoba ukhonza noSathane ukumakile, ufuna ukukudiscourage ukuthi uyeke ukukhonza. Abanye babe prophet, abayekiswa ngamadimoni uprofet, bayekiswa ama-attack avuka ngaphakathi. Abavukela bengenayo perseverance, bayeke uprofet. Abanye babekhonza ibandla ngokubasiza kwezezimali ngoba even ukusiza kwezezimali kwi-administration, that is the gift of the Holy Spirit. Sizobuka kusasa. Babesiza ibandla lapho kodwa badiscouragewa yinkulumo zabazalwane bathi angisafune emakomiti mina, angifune lutho, mina vele ngazofuna uJesu lana, angizelanga mina ukuzokhonza emakomitini, bashiya phansi. Kanti they were called for that service. Umuntu okhonza ngegift udinga i-perseverance, uzazi ukuthi angikhonzi bona nje kodwa ngikhonza uNkulunkulu. Amen. Ukubekezela inkani yakamoya ethi I'm pushing forward. Angeke ngivume ukuthi isipho sami sishabalale ngenxa yenhlupho engihlangana nazo. Umuntu okhonza ngegift udinga i-understanding. Ukwazi uku-understanda. Ungahlali yabona unganayo understanding, you'll forever uzokwakha idokodo le self pity.
Uzobe uhleli ku-self pity wena njalo uma ngabe uke wa-attack-wa ngenxa yokukhonza uzohlala ku-self pity. Mina angithandwa, mina ngithini. Sometimes udinga i-understanding. Ezinye izinto azidingi umculo, azidingi nokuxoliswa. Udinga uku-understand ukuthi okay, akakafinyeleli kwi-understanding yami ku-level ye-understanding kamoya engikuyona. He or she is a child in the Lord okumele ngim-understande, ngimbekezelele njengoba nezwi lisho ukuthi bekezelelana ababuthakathaka endleleni. So ezinye izinto zidinga i-understanding. Omunye umuntu azayiyeka i-gift iziphele ngoba uswele i-understanding. Ngisho uma ngikhuluma nomakoti ngithi yazi sometimes uma uhlushwa umamezala, ezinye izinto uzibona uhlupheke kakhulu when you lack understanding. Okunye umamzala usuke engakuhluphi, usuke ehlupha ngoba egugile. Akekho umuntu ongazi abantu abadala bayahlupha. Bonke ogogo la ngaphandle bayahlupha, noma wakho okuzalayo uyahlupha. Mase sekuhlupha lo ozala umyeni wakhe awusayi-understand into ukuthi abantu abadala bayahlupha. Bahlupha ngisho bekhuluma isingisi noma amabhunu bayahlupha bonke. Athi umuntu ezazi unoshukela afuna uphuza ikhokhi ngenkani bayahlupha. So nalabo ma-gift ukhona la kufanele sifike khona kwi-understanding ukuthi okay vele ngiyayazi local yami nje noma sekwenzeka izinto, have i-understanding. Umnikazi we-gift kumele abe nenhlonipho, respect. Sikhulumile nge-respect izolo ukuthi ugcotshiwe akusho ukuthi wena sekumele ukhulume noma kanjani because wena unogcobo. Ukuthi ucace ivesi ngaphezu kwamfundisi wakho nangaphezu kwama-elder akuholayo akusho ukuthi wena sekumele uphakame, ungabi nendlela yenhlonipho yoku-addressa i-leadership ebandleni. Ngoba wena ugcotshiwe, wena uyi-young lion, ulakhile wena igama lakho uyamenywa ngalawo bonke kuma-ministries bayakwazi. Uhlezi uhamba ama-youth conference uyawabizwa, ama-SCO wonke ahanjwa wuwe. Usungena nala endlini usukhukhumele, usungaphezu kwe-leadership yakho. I-respect iyafuneka. Umnikazi we-gift akabe nayo inhlonipho, iba nendlela yoku-address izinto, iba nendlela futhi yokukhuluma nasepulpiti. Noma ngabe kuthiwa uletha isiprofetho, iba nendlela. Noma ngabe i-message, noma ngabe yini oyenzayo, noma kuthiwe i-gift yakhe yokuqoqa umnikelo, unongqowa lana, i-respect iyafuneka. Asingazonikela sesikhubekile, asingahlali phansi sesikolozela wena singasanikeli ngoba uyasedelela. So when ukhonza ibandla, you need an understanding ukuthi ukhonza ibandla umzimba kaKristu lo. Akubona abantwana bakho laba. Mangabe uthisha asizona ingane zakho zaka grade 2, siyibandla somzimba kaKristu. Have indlela yokusi-addressa enenhlonipho efanele umzimba wenkosi. Amen. I-gift, umnikazi we-gift kumele abe umuntu oxolelayo. Forgiveness is very important to someone who operates in the spiritual gift. Ngoba uzolinyazwa abantu. USathane uma ekuvimba efuna ukukuvimba ukuthi unga-operate nge-gift, akazuletha iy'ngelosi zakhe zobumnyama zime phambi kwakho. Uzosebenzisa abantu labo kumele ubakhonze, asebenzise bona ukuthi bavimbe wena noma benze izinto ezizokukhuba ungasakwazi ukusebenza. Yiba umuntu oxolelayo ngoba awukwazi ukukhonza ibandla olithukuthelele. Awukwazi, it's not possible ukuthi usikhonze ungaxolelanga kumaphutha esikone ngawo ngoba sizobona. Njengoba usikhonza nje sizobona, mhlawumbe sikone ngento engahlangene ne-gift. Kokunye sikone ngayo into directly ehlangene ne-gift yakho okhonza ngayo. Funda ukuxolela ukuze uzokhonza ibandla from a clean space. Mangabe umshumayeli, intshumayelo yakho ingahambisani ne-anger, ne-bitterness, ne-unforgiveness esenhlizweni yakho. Ngoba uma ukhonza ngegift ungaxoli, i-gift oyikhonza ukudla osiphakela kona kuba contaminated, ku-contaminate i-anger yakho. Uze ukuthi lo prophet akuseyona into eshiwo inkosi, useprofethi ukuthukuthela kwakhe. Ngizoniphikisa, ngizoniphakaza, ngizonishiya. Wona akekho uNkulunkulu wazi kufunga ezwini wathi angisoze nganishiya, angisoze nganilahla. Yiko kuthiwa isiprofetho sihlolwa ngezwi. Awukwazi uprofetha into ephambana nezwi elibhalwe phansi. uNkulunkulu azifunga ngekalishiya ibandla lakhe bese uzothi ngizonishiya. Abanye baprofethe ngimi ngaphandle, angikwazi ukungena kanjani. Akakwazi ukungena kanjani phakathi kwethu? Kanjani? uLothi ngesikhathi enxusela what was this thing, iGomora.
neSodoma. Wayeloku ebuzile uNkulunkulu, makutholakala oyedwa uzolisindisa, noma singangcola sonke la enkonzweni, makukhona oyedwa ongcwele, uNkulunkulu la ngenxa yalo yedwa ongcwele phakathi kwethu. Noma ngabe bawu-20 obazelayo ukuthi banezono uNkulunkulu akasoze asishiya ngenxa yabo. As long kusakhona ababizwa ngegama likaNkulunkulu abamkhonza ngomoya nangeqiniso, God will never be waiting for us outside. Uzobe phakathi for the sake of the 10 or the 20 that are faithful to him. So isiprofethi sobe sithi uNkulunkulu ngaphandle uzongena ngabantu. These days abantu bafuna ukuba zitaringi. Njoba ngifikile nje ngizobuyisa inkazimulo, ngizobuyisa uJesu. Who are you? Ubani? Yinto nje ngithi iba humble in your ministry ukuze ungaclaim izinto uthi zishiwo uNkulunkulu zingashiwongo uNkulunkulu, zishiwo i-anger yakho. So deal with i-anger. Thandaza futhi, thandaza i-anger iyathandazela. Umnikazi wegift kumele athandaze ehlale ezise enkosini ngoba igift iyalimaza. So ubona sishumayela nisike sishayeke kwezinye indawo ubuye ukhala, kade ushumayela ukhonza ngokuholwa umoya, ubuye ulila uze uthi usukuma umuntu epulpit uze ukuthi lo uvula abasekhanyisa chapter 10 verse 3 udila nabo ehla nami ngendlela ukhale phansi babona abantu becabanga ukuthi uyabusiseka kanti ukhaliswa usiza impela kubuhlungu uyashaywa epulpit. Mawuphuma lapha ya awuyothandazela ukuthi inkosi ngiphendule, uthandaza ukuthi inkosi ngihlambulule ngoba ngisazokhonza ibandla lakho, ngingalikhonzi ngibhitha, ngingaphendulani nabantu epulpit, nginga-address ama-issues angishayile epulpit ngoba uma ungaxoleli you address your issues on the pulpit. I-pulpit is to pull people away from the pit. Wayesho njalo umfundisi uMadlala athi masisithi se-pulpit we are pulling people from the pit. I-pulpit elokukhulula abantu, elokulona elokufaka abantu kuy'ndaba zakho, akulona elokuthenga abantu bafake esayidini lakho so that they can fight your battles. Ubizo nobizo lunezimpi zalo. Khula kumoya and understand izimpi zobizo. Ungadlisa abantwana ukudla okucontaminated i-anger ne-bitterness because you refuse to understand the battles of a calling. Every calling has battles. Kunezimpi nje zasobizweni. Kunezimpi zasobizweni. Yiko umuntu obiziwe osetshenziswa inkosi ngoba nina nazi inkinga sasuke satshela ukuthi abantu ababiziwe yilabo ababhala iy'ncwadi kuphela abaphumela inkosi. Sonke sibiziwe njengoba sihleli la. Le gift yakho inikeziwe nala uzoyisebenzisa khona. That is your calling. You have a calling upon you and every calling is challenged. Kunama-battles eza kuwe hayi ngenxa yezinye, ngenxa nje yale calling ephezu kwakho. You need to understand njengomnikazi wobizo nomnikazi wegift ukuthi mase usubhekana nezimpi zegift musufaka abantu noma ngabe unabantwana sufaka abantwana ezimpeni zobizo. Namase ngishayekile nje ngishawa izimpi zobizo angixoxi nokuxoxa kubantwana bami. Mina ngitshela ngathi ngine-social anxiety, iy'ndaba ey'ningi ngixoxa nabantwana noma ngifuna mina ukukhuluma ngilimele ngizobe ngikhuluma nabantu abami siyixoxe, kodwa mase ngisey'mpini zobizo I try to protect them from izimpi zobizo. Understand ukuthi now this fight is for my calling. Kumele-ke ngibhekane nayo ngqo. Inkosi ngithandaza ukuthi inkosi njengoba ngizofuthi usathane ey'hlupha izinto ushaywe kanti kuzoza isimemo soon after ushayiwe. Usathane akunike nayo i-opportunity yokuphendula leya nkulumo. Ngiyaxolisa ukuzifaka mina, I'm trying to make this practical. Ngake ngashumayela kwenye indawo and nga-misunderstandwa somewhere and kwatrenda futhi nganginganaki mina ngibanaki-ke oma-social tontoni ngakhonjiswa umuntu hayi bo uyatrenda. Mangithi hayi angizwakalanga ukuthi ngithi la ngiya-attack-wa vela ngisumuntu ophendulayo ngayithulela. Ngathola esinye isimemo shortly after that. Usathane quickly uqathaza la kimi nayi opportunity yokuthi u-addresse leya nto. Usuzokwazi manje ukuclearisha igama lakho ngoba sometimes sisona kuNkulunkulu ngoba sifuna ukuzigeza amagama ethu. Masikhonza inkosi sikhonza inkosi, akukho ngamagama ethu. Inkosi esihlambululayo mayibona ukuthi siyadinga ukuhlanjululwa
Sometimes siyeke ingasihlambululi noJosepha sikaze sizwe ukuthi wafika umkaPhotifa sabona uJosepha nje sekhishwe etilongweni eseyobekwa phezulu engakaze ahlanjululwe akaze ahlambuluka umkaPhotifara othi ngangimsukela wayeboshwela ubala yebo ugeza igama yenza into uNkulunkulu iphutha labo thandaze Nkosi hlambulula mina ungenze ngibe ngcwele ukuze ngizokhonza ibandla lakho ngilinike ukudla kwakho kungacontaminate'wanga i-anger yami. Cleanse me from all anger, all bitterness and all pain so that mangikhonza ibandla ngingatshali seed ye-pain neye-bitterness ngingabi nengxenye esapota mina elwela mina here and there. Then I had to conquer the devil. Esengitshela ukuthi uyabona ke kumele uyi-address kanje uyiqedise I'm not there to address. That was for another pulpit. Here nizokhuluma imessage yala. I'm not going to address i-battles zakwenye indawo. Uma u-operator uzohlaselwa kuzoliwa nawe. The devil will not look at you bekushayela izandla uzovusa abantu naseduze kwakho abanye bebengathi bayamamento akho bebengathi bayakusiza bayakukhulisa ujikelwe yibo mase besukile eqinisweni ba-atheke wena funda ukuxolela. Umnikazi wegift yakamoya umele ukuba umuntu oxolela njengoJesu lengesiphambanweni. uJesu azange alinde abantu baxolise ukuze abaxolele bathi besambethela wathi baxolele ngoba bakwazi abakwenzayo. They don't know ukuthi yes vele I had to die anyways. Nawe kumele uhlushwe washo umpostoli wathi kumele ngihlushwe ukuze ngazi imiso zakho. Nathi sibethelwe kanye noJesu ezinhluphekweni zakhe uma sizokhonza ibandla njengoKristu wakhonza ibandla ngokulenga esiphambanweni sizohlushwa njengaye sizolengiswa njengaye sizohlekiswa ngathi njengaye sizohlaziswa njengaye sizobekelwa ama-tricks amagama ethu ahlaphazwe abantu bese befuna ukuhlekisa ngathi ukuze sizothula. Xolela funda ukuxolela. Amagifti amaningi afile ngoba umnikazi wegift wahlula ukuxolela wahlala phansi uthi mina ngisafuna lutho angisafuni ukwenza lutho ngizolalela kuphela. Akekho umuntu obizela ukuzolalela sonke la sibizela ukuzokhonza. Funda ukuxolela. Bathi abafundi maye bebuza ukuthi ngimxolele kangaka umfowethu uthi ngama-7 aphindaphindwe kayisikhombisa bathi Nkosi yandisa ukukholwa kwethu. Mangabe kufanele uthandazele ukwandiswa kokukholwa ukuze uzofika ekuxoleleni thana Nkosi namhlanje yandisa ukukholwa kwami. Lead me to your forgiveness so I can operate in your gift. Ngikukhonza ngomoya nangeqiniso ngingadrivwa yi-bitterness ngingadrivwa yi-anger ngingadrivwa enye into kodwa ngidrivwe umoya ongcwele yena yedwa. Ngikhonza ibandla ngokwethembeka noba ngaba lingi-appreciate noba ngaba lik-appreciate ibandla ulikhonza ngokwethembeka ngoba awukhonzi lona. Sithe i-humility kufanele Nkosi uJesu uma ukhonza ibandla uyazinikela awubheki ukuthi namhlanje bawu-5 angilandele imessage ye-local church le ngcono ngiyibekela i-convention ukhuluma imessage oyinikiwe whether abantu bawu-5 noma bawu-10 uyikhulume njengoba injalo ngoba kumoya sikhula ngokwenza. The more you give the more you receive but the more ugodla is the more ungazuthola lutho olusha uzophindaphinda iy'ntshumayelo ezodwa njalo ngoba you are unfaithful in your service. Umnikazi wegift makaxolele. Kuningi sesikushilo kodwa iyahlala inhliziyo yami ekuxoleleni ngoba baningi abantu abayekile ukukhonza ngoba beswele ukuxolela. Ukwazi ukukhonza ibandla olibambela inhliziyo. Awukwazi ukukhonza ibandla olithukuthelele. Awukwazi ukukhonza kahle unezinto ongadlulanga kuzo. uNkulunkulu ahlambulule inhliziyo zethu. Abanye bamukela umoya wokuxolela kusemanje because something is coming. As God is sending you out to do, the devil is sending people out to be against you. Funda namhlanje thandazela ukuthi uNkulunkulu akuphe umoya oxolayo. Wazi ukuthi kunezimpi zobizo that are coming for you. Ungadideki mase zifika ngakusasa ziyeza.
xolela